igama lale episode wishy wish. Hey, kubi family disputes, family feuds. Kwaba ukuyeka kwathi isonto that day. Angena kuyonke le nonsense ama drugs, insango and all this nonsense. Akakhuzeki lo mntwana. Endlini uhamba so. Whether likhelo uthulutsa marotho mofatse mo dimadimez, she doesn't care. Because why my house is a toxic. But yeah, there's one warning. Engisho you fasten your safety belt or your seat belt, buckle up. Amangala sengibona unawo. Ngathi kuye Swazi. Ulikhele why angakubuza ukuthi that English oyikhulumayo kuye uyitholaphi? Because today I'm broke. Because ngithatha wena ngisesikolweni. Athi hayi i-episode lokuqala enengizonihlaza. Ngathi uzohlaza mina. Ulikhele one day kitokopana la buti. Utlantseba pila. Because you can't just go while umhlaba wonke uyokhuluma ngefamily, rape, abuse, toxic house. I don't want to stay here. I will clean Wednesday nights, I wash it. I don't wish to see the day when she turns on you. But mina bengazi ukuthi mawukhukha umntwana umbeka la, that simply means it's rape. Mawutshela umntwana ukuthi asambe siye shop, maybe uyamthatha umisa to places where you're going to rape her. Mina, I think she needs help. She needs not to come here kulama podcast and act as a celebrity. We've got nowhere to sleep. You understand? 6:30 ngibakhapha esikoleni ngikukumale nabo kanje. I'm scared maybe abantwana bami bazolahleka. I left with Nhlanhla lo mhlophe ehleli lapha. He's a baby, una 3 years. Angifuna ukhwehlela. Asindawo yami. Semsebenzini, ngimvala umlomo. You? Until kuse. Good. No breakfast, no what? Bayahamba banjalo. Abanye abantu they are doing that. Ukuthi abazali babo babe absent in their life. Because umuntu njengalo o toxic njengalo, how are you going to approach her? Because uzoma approach athi wena ngiyanitshela namhlanje nizolala nibaliwe. Makafika kuwe, she acts as if now she's this innocent person. And if the podcast or wena baba, you've got ways of giving her the place that she wants, where she'll be happy and merry. I think you should provide her with that and see what happens. Anginandaba ukuthi awunamali. Lo mntwana lo ungena 4 schools. If we didn't love her, ungena 4 schools. Yeah. The last schools was 100,000 a per annum. Crawford. Yes. Go forth. Uyazi ukuthi lo mntwana sayomfuna boarding school abalekile. We have to drive no mama ke ebusuku siyomfuna. Singamazi ukuthi ukuphi. Yeah. Smara mabe khona mele baziqoqe benze show ukuthi hey abambheki ngenye indlela. Hayi futhi asimbheki nokumbheka. Athi ngi-answer. Mawubheka lo mntwana uthi ubheka. Bhekani. Yini into yokubhekwa lapha? Itanki. Yini mawuthi wena uyambheka lo mntwana ubhekani? Ukuthi ugqoke kanjani hayi ukuthi phela masihamba la ngaphandle asibona amanye amantombazana agqokile. What is fascinating about her? Yini mhlambe engizothi mangithi ngiyayibheka yini into ongayikhalela la mawubhekile wena? It happens ukuthi emsebenzini kube ne function. We sleep under the tree. Kama klasali steps. And ngibengihlala phansi naye ngimtshela ngithi yazi you busy talking about rape. I was raped also. Yangibona ngakanani ngimtshela la bengihlala khona. Lo baba lo bekaphathi mesa athi akhona motho ha o ka thoma wa bua ke tlo upolaya. But he keep on going Ulikhele, keep on going telling lies. Nhlapo's family is full of rapes and my 2 sons. I'm cross when Ulikhele. I'm very cross. Inhliziyo yami yenza so since ekseni ngivuka iyabounce. Uyangithuka
salukazi sesifela salukazi esithakathayo ufaka ijoyini mara uyathakatha. Why? Because this girl othatha umntwana wami isemikhukhwini laba bhemela khona. So should we let this child akhule with this toxicity? We can't. There comes the snake. This is a snake. Lo mntwana lo inyoka lo. Because umtshela izinto ekamereni lakhe. Wonke. Ugade unana ukuthi ubeke inyawo phezulu kwakho. Usho really na ka rape phela. Usho re ke lesbian nna. That child is toxic. Ngicela ukumkhomba so that ngiyabona yamntana. The toxic. We are tired. It's when makabuya la elokhuzanini emalundeni ungena uyalala. Uyavuka futhi emalundeni. Ugeza nini wena because sihlala nawe la asikubona. I think ivastapa yakho since intsha. Isana umthethe wokuthi yintsha because you are not washing yourself. Silwele lokho nayo. Athi angeke nginike imali yami kini because kini ngithanda inyama. I'm working mina. Ngisebenze 34 years one company. Ngisupport everybody ekhaya. Athenga amaphempa athi bhekala ntombazana. Amantombazana washa amanapkin. What are you doing amaphempa? Damuthenga inapkin or double skipper sakho. Uyangitshela lo ngithi uyakhala. And mawuletha umntanami akunama yogurt engizowathenga ayekini. Because your brothers bayodla lawa ama yogurt. So ngilahli washing pants ngidonsa iphini ngamshala imese yawa wayidopa like baring about kidnap go movie uyibeke la kumama yakhe yazi film yeah uya naye kuphi emotweni athi ngise kuleyo rehab asambe ngizokhomba leyo rehab and mind you asiruna rimurukile ngi drugs. One day uzile aphethe itina shaya igate lam and akatshelwa phela lo. You can't tell him. Ulibeka athi clean and shut up. So ukuthi bamthole angisibekazi ukuthi baba hahe uzofaka imali ye windscreen. Iphoyisa lathi ngitshela ukuthi siphethe imali ephuma kubaba bakhe ye windscreen. The minute eza sithi ba stupid. Uyaphuma yasa. Yolanda imali ephuma kumqolisi. Bathi zamkhalelwa akhala abaliwe. Waboshela imali on screen. Maba yomfuna bamthola ukuthi akekho eshol eBeria. You know Beria? Yeah, ilapho le ndawo. Abamtholi kuphi emafletini nama Nigeria. Bekahlala le Nigeria bekangasalali eSheld. Lo simthwele efletini le3 bathu hlala neNigeria lapha.